Ngiyabingelela bafowethu kuzona zonke izinkalo la engibukele khona njengamanje. Ngizothatha lethuba ke ngibonge kakhulu inkampani iGold Rush ngokuthi ke inginikeza ithuba lokuthi ngihambe ngiyokweseka abafana eSouth Africa ibhekene neMexico emidlalweni omkhulu obhekwe ngabomvu emhlabeni wonke jikelele ukuvula indebe yomhlaba. Sifisela inhlanhla ukuthi ibafana bafana ihlabane ke kakhulu kulomdlalo. Sithi ke kwaba kaGold Rush siyabonga kakhulu isandla sedlula ikhanda. Ngibonga kakhulu isupport engiyithola kakhulu kuma Blue Nation nakubona bonke abathandi bomculo jikelele ngoba ngaphandle kwesupport yenu nokwesekwa abahleli bemicimbi nabo bonke abantu abafaka isandla egameni lika Khuzani ngabe namhlanje inkampani njengoGold Rush mhlambe ikwazi ukuthi zisirecognize njengabantu engabasondeza. Ngiyabonga kakhulu kuona wonke umuntu. Bese ke bafethu nginikhumbuza iphinde nginazisa ukuthi ngomhla ka12 kuzobe kuubusuku bangolwesine ngo12 ebusuku uma siya lapha noSiyantuli uyadedela ingoma ethi nginikela kuwe featuring Khuzani. Siyacela ke bafethu niseke nidlale endaweni ezifanele ukuseseka kwenu ngasonke isikhathi kuyasithobisa ngaso sonke futhi isikhathi. Ngihambile ke eNingizimu Afrika njengoba ubona ke ngila eQatar njengamanje sengihambe 8 hours ngila eQatar cishe kusaseleka amahora la ko16 ngifike ke eMexico. Uma ngifika eMexico ngalapho ke ekhaya kuzobe sekulwesithathu. So ke bafowethu asithembeni ukuthi ibafana bafana izosenza ukuthi ke sijabule bafowethu. Siyabonga kakhulu, ngiyathobeka sonke isikhathi bafowethu. Ngizolokhu nje ngini-update nje njengoba ubona ke ngifake iskipha la isibhalwe ke uGold Rush sibhaliwe ke la ukuthi Khuzani at the World Cup 2026 experience noma kanjani bafowethu. Siyabonga.